Nanokuthi nje phela ifuba zethu lezi ziyasha. Ayikho into emahala. Fanele sihlokhe so check up sifihle information yakho. Ngoba le information esiyiphethe sinike zosangweni. Ngabhadlisa ejele. Kunabaholi la abakhona abahola umphakathi. Kodwa imisebenzi yabo awuyiboni nje kwabona nokuthi benzani. Ugcina uzoyibuza ukuthi hawu laba abahola ngophi umphakathi ngempela. Bafana bonke labantu laba. Yabona nje ungabanika ukuthi baba ama-capitalist. Kusimphakathi uye phambili uye emumva. Abanandaba naleyo nto. Awumuzi uzokwenzana. Mphathi, ufunani la? Khuza lo muntu wakho lo. Ngikhuze, ngiyacela. Ngoba lento afuna ukuyiqala. Ekaza imele. Yebo mphathi. Usuzongidelela kwami. Kanti kahle kahle ngiqhaphaza wena kusempeleni. Angikufunda. Angikufunda mphathi. Ntombi, ehlisa umoya. Zolehlisa isithunzi ngalo muntu. Ake simuzwe uthini. Wena awakazwa nokuthi ngizothini. Uyababara. Uyazi wena ukuthi mangisuke ngifike kuleyo ndawo sengifike kuwe eMagawuni. Sengizokwenzani? Okunye wena. Ukasele mina. Wehluleka. Uyabona wena yasejele wena khona ingqondo yasala kumajele. Ungifika hlala. Uzugula ngekhaya. Ukukhatha kwani ukukhuluma ngapha. Thatha upawuda wami. Ngithatha imali yami mphathi. Usuku uzoba uphuhle kwami kanje. Uyamtelela wena. Wona lapha ekhanda lakho kusagcwele inkumo. Akutshela kahle mina ngathi okaKhesari usala Khesari. Uyakwazi ukuqela ngoKhesari engabazo. Kufanele ukwazi wena kuyiwani. Yimbi uqala. Futhi uzoyisola lezo mfana wami ngakufundisa kahle impela ke mangabe kuthiwa yonke into uyisho kanje wena ngifuna ukuthi usale njengamanzi engcuba manje ukuthi kuzokwenzeka lokho kuzokwenzeka laphupha wena yazi la ngikubalele nje wena ngathi sebusuku lo mhlaba lo akusiwona wakho lezo ngeke ngitshele wena mina ngeke ngize ngihlale ngijulele wena ngokwenza nje izinto ezimbala usuqala usunqomosha wena usugula la wena into ngabe yenza ngabe yaphuma la ngoba mangakuseni lokho khona ukuzokuthusa wena uzophuma inyovane into kungeke kuze kwenzeke le nto ishoyo kimi ukuphuma la ngeke ngizemphume lapha endlini funa ukutshela ukuthi ungabojwayela ukukhuluma into ngeke uzuyenze manje Magawuni yazo ungabojwayela ukukhuluma ngifuna mina action kuwe kuphela manje qhawekazi wayibonani le nto le manje ishiye manje qhawekazi le nto le yazi ukuthini mphathi ngithule nje ngiyakubuka lokukhuluma nje lokukhuluma yazi ukuthini indoda mayisike yawaphansi iyavuka ithintithe bese iyahamba bese ngithini tshele yabona lo usingene ukufa wena usofa wena manje ufuna uzofela ezandleni zami unqulisa izandla zami unamandla qhawekazi so waphendula lokho unopopo wakho upopo ayiphela lo usho yonke into oyishoyo mtshele mawuthi uzongibulala ngibulala ngani khona manje Magawuni usabani ungesabani libe lokukhuluma too much wena awubheke nawusofa bakhona ababolile ungenze lutho namhlanje Scarface. Yeah. Ha, yes mami. Ulele awupholile. Avune drama kodwa mkani. Uthi ngipholile ngoba ngifa nje. Uyayijabulela yonke lento eyenzeka kimi. Hayibo, kahle girl. Kahle bo. Uyayazi ipressure singaphansi kwayo la ngaphandle.
Wena nkathulele la uthama lo vitamin C angiyasha la ngaphandle. Kufanele kube njalo nisizakele vele. Awuna likhona nebhube esilakeni la ngazelezwe indaba zethu. Akekho lo usaphumile. Yini khona okusho zandakho yini? Aw lutho. Thobani. Akho lutho mngani uyazi we uthobani zolungixoshise okwenja lapha kubo. Hey liqini likhanda lomfana uyangizwa? Kodwa mina nje understand ukuthi usane wonke usane ngimaziyo mina. Ufuna ukuthambisa umfana. Hey hayi cha. Hey wazi wakhuluma kwakufanela. Hey kwakhuluma umuntu ethamela ilanga edla vitamin C wamahala kaJehova. Mina ngibe ngishala ngaphandle. Hey mngani alithambe phela ikhanda lomfana uyazi na ukuthi ithikithi lethu lelo kuyempumelelweni nokuthi lisize sithole nokuphumula. Ishtadi intombi yomuntu. Kumele leyo nto yenziwe yimi nje wena uthefululo la phansi. Awu cha Nkosiyami mawuthandaza ubukisa ngomuntu. Hayi kodwa leyo ukuthi uyahluleka ukuthambisa umfana hayi cha. Shame. Kushaba uthi ngiyahluleka wentombazane. Ubani othe ngiyahluleka bami ngithe ikhanda lomfana liqinile leyo nto engishilo nje nemhlabeni kaJehova. Ahleni bakithi. Kodwa ngisho lutho phela zama nawe mngani zami. Uyabona nawe ngiyafa la. We kokusiza ukuthi uqhubeke uthamela ilanga la. Udle vitamin C kaNkulunkulu ngoba awukho nje umsebenzi wakho. Ave useless. Sala uphile ke gele lemali ngayidla nawe. Ngeke ngikhokhe ngedwa muno. Ngicela uvuke lapho phansi. Kodwa mina ngifuna ubuye so right la. Sala. Bye. Hey wesis, fike kube le COVID-19 onganje kwenzala ngayo senze ngisho nomnyakaza ke manje. Ntama malisho uphindi. Yazi umuntu uzayelwe yinje endlini. Hey. Ungakhohla ungikhonzela ngima uzomtshasa angimkhumbuli yabo kavala ikona. Ngiyoqonda stress nje kuyena ngempholisa emaseko. Ngizokukhonzela sisi. Ungasali kuhlupha ubhuti wakho la. Hawu ngoba uyanjeza ngihluphi sisi. Hawu. Uhambe kanjani ekhathi uya ku squeeze? Hey, uyagula usizakele. Kodwa inkana naye akafuni ngishuke esibhedlela. Ungavela ufunga ukuthi hayi cha, ufuna ukuyibulala. Ngikwazi khona ukuperuza indaba zabantu. Sipheyeni inkinga yakho. Uhlukana nini nalabo abantu bakamthiyana bakuhlukumezayo? Hey, awukhulume naye ngoba mina sengikhathele. Mhlawumbe nizokuzwa. Khuluma. Lento eniyikhulumayo ke nje la. Ayindingi. Ayisidingi kodwa ihlukumeza sonke siwumndeni. Ngeke noma ngazile ukuzolala. Whatsapp. Usukhuluma ngathi udilike emthini nje kwenze njani? Awusiboni ukuthi singabantu bomthetho? Hayi xola khabazela. Bengingaboni ukuthi wena ngitshela lokho abafanyanyana nje ukudayisa amafruit la. Ngavakashela abantu bomthetho wenze njani? Hayi, akonakele kakhulu. Ukuthi phela vele inhliziyo necala ihleni isola. Uyabona? Kodwa ke okwami ukuthi nizokuchecka nje ukuthi ngoba uphila la emhlabeni ngabe usayibambe ngawo lo mthetho kaMose. Ake ngithi ukuvala umnyango. Khona zana ihlahla ziyakhuluma khabazela. Ya. Cha wekhabazela usakhuluma nje ngomthetho. Ngisayibambe yakho ngisaqondile. Into engikhiphayo nje la ngikhishwa usuku lwangesonto ngenkonzweni. Kunjalo nje. Isonto. Kunjalo khabazela. Wena nesonto. Seni kanje? Kunjalo nje kujike. Ayi, khona kushaya amanzi la. Awusho. Lento inayo amagawula phakathi. Okanye kwalona lelo sonto alibizwa nje iMagawula Congregation Church. Hayi, uyangidida ke manje. uMagawula sewaba nesonto. Phela kade ngamgcina. Hayi, nganami ngafuna ukuthi ungilahlise umkhondo. Wena ngikwazi nje ngokhosi lwala ematshani. Ayikho indaba enzala ungayazi wena. Manje na uyangixa. Kwazi zathi sami sokuba la ingoba ngifuna sibe nedili ukuthi ungitshele konke okusho bezokwenza la ukusuka nokuhlala kwakho. Uma ungitshela kahle mina ngoba sengikhiphe amaphepha. Ngafaka kuphi kwelakhe iphakethe yabona? Injani le? Hayi, ngizosiza phoyisa makufanele ngisize ngoba nami cha ubugebengu into impela ngasahambisana nayo. Ha wena you deserve the high five le. Yabona? Umuthi ugebengu ngasezwani nakho. Vele ungikhombise kumanje. Ngicela ungitshelise ematheni engangenza ukuthi ngibuyele emuva sengithokozile sengiqala ukusebenza.
Hayi empeleni khabazela ngisazothi ukuhlwaya ngibheke kahle. Angifuni ukukunikeza into engenazi isiqinisekiso sayo. Hey, ayiwandi ujonga ngani iphoyisa. Ngiyayithanda le ukuthi uyazi ukuthi imali engizoyikhipha fanele ngiyikhiphele into enjani ekhona. Kunjalo. Uyabona? Kunjalo nje. Nginika into ekhona, mina ngizofaka imali. Ngiyathembisa. Unana amaphoyisa kaningiyanazi. Amanga into yenu. Wangithembisa imali wona uzonginikeza. Kodwa kuze kube namhlanje umune esweni lutho. Hawu. Mngani wami uzabambele onto leyo. Imali yakhe iyeza ukuthi sibhekene nomuntu onjani onekhanda elikhulu uMagawuli yabona. Fanele siqale siqoqe ukufaka sikubhekisise ukuze mase simvalela sikunike imali yakho na ube safe yabona hey wena Khabazela ufuna ungikhulumisa indaba ngiyezwa khabazela ake ngihambe hey khabazela ukubhayiza namanje ukakuyeki ubusuyapi manje lapho phela ufuna ushaya ucingo wena mngani wami ubede njalo ngizwa khabazela ngeke siqhashwe abantu sheshe khabazela usebenza lenkinga lapha Ngisanga ngifike ngokukhulu ukusheshsha mphathi. Ngabe konke kuhamba kahle? Wena ngunikeza imali. Umsebenzi wakho omuhle owenzayo. Uyayithatha leyo mali yodakwa ngayo. Cha akukho njalo mphathi. Cha akukho njalo mphathi kanjani? Ngoba emva kwalokho uyahamba uyobheruza indawo noNompilo. Namphathi akukho ngoshile ongasifaka engozini. Yes ukuphuza ngaphuza fana. But nix ukupepereza. uNompilo pho ufunani kimi? uNompilo ukhombisa ukuthi kukhulu akwaziyo enakhuluma naye. Angifunike mina ukublackmail umfazi. Mphathi ifera kanje lelana. Thatha ama chance nje la kuwena. Yongisizayo mfana wami ukuthi uyolungisa lesi simo sosenzile. Otherwise ngomsothathwa nobabili. Yazini. Enyanisa. Inkinga yakho yakudelela. And uyakhohlwa ukuthi mina mahlobo ngingakwenza uphindele back engubeni eorange wena. Ingube eorange nami. Orange phela mina ngeke ngisaphinde ngoqoqa. Ingana nangibophela ubala. Nikhohle ukubamba umuntu owenza lento. Sebenzani mahlobo man. Ho. Phathi. Sawulungisa into besikhuluma ngayo. Uyanguba. Okay mfana. Mahlobo. Yazi. Inhliziyo yami ngizithola khona. Uma wena usatanasa kanje phandle ekubeni ingane kababa yona ihleli lapha kobandayo ithwele imhlabathi ngesifuba wena uyatanasa uyajabula ngeke izizukuthola ukuphumula Namahlobo ngeke uthola ukuphumula emva ukuboshelwa into engingayazi ebe umbulali esachanasa la nikhona nihleli ningawenza umsebenzi wenu uma ngabe kuthiwa ayisekho into esizoyisho lapha kimi vaya ngifuna ukuthi ukwazi mphathi ukuthi yami nawe soze yaphela iqiniso ongalazi soze ngiyabuya Sanibona la ekhaya. Yebo makusiza. Awubuke nje intombi zegebengu. Ayikwazi ngisho nje ukubuza impilo nje leyodwa. Ayibabona umahlobo nasebengenile. Ngithi lokho ngiziswa yini? Konje mina naso nabangani. Ngizohola ngalokho. Lalela lana ke Gili. Inkulumo esikhuluma nje ngamanje ngikisise ndawo. Into engizelela iyodwa. Ngifuna le ndodana yakho kuphela. Njengokubona ke mama bapholisa ukuthi lo uwangqoni kanti futhi nami ingedwa la. Usho lo muntu omfunayo akekho. Lalela ke Gili. Chazile. Uzongazisela le ndodana yakho ukuthi umahlobo ebila. Ngiyangizwa. And ngisazofika. And ngisazodansa la. And ipapa dance. If umahlobo sefikile. I hope usizwana. And wena uzokwenzane? Hayi, kahle mahlobo. Kahle mahlobo. Yabona lona ke lo. Ngona mafudala ka. Sawukahle nje.
Ngathi usuqala ukuphapha manje baphoyisa. Ngokukhulu nje uyithoba. Sicela ushiye. Angizokhuluma nawe. Lalela ke wemfana kaMagawula. Ngithi njani ukubonisha. Uma ebafazini babantu. Ngare njoba ngotshela nje wemahlobo. Ukana modala kabi. Yazi unendaba. Njoba nje esifice la. Sobabili usho sisejola. Ingakho nje ushimile. Lalela ke. Apho khuluma umlomo wakho wamanzi and wadelela. Sengajola nawe mina. Ngibona kahle. Nompilo. Bekwa yini umahlobo? Hayi bazofunda sami. Yini bekumalana naye? Hawu. Ase ngiphendula imibuzo emingaka manje ngimelana nani? Yini wangisola ngalokho? Angithi kufica nephoyisa la endlini. Kodwa wazi kahle wena, wazi kamhlophe ukuthi abantu abafana nomahlobo amafuni besolele nabantu engibaziyo kakhulukazi wena. Soqala ukungidida ke manje. And futhi sokwenza injayelo uthi njalo uma ufika la ube khona lezi izinsongo oyishoyo. Awusangithembi into. Uyangisola ngalokho. Ani wena namanje awungitshela ukuthi yini engitshelela ngidaba utshwala. Yona ke into ekulethela. Uzongitshela noma ngokungitshela yini engitshelela ngidaba utshwala. Khona okufihliwe vele kumele ngikwazi. Wangifaka amagama emlonyeni impilo. Udlalo bethu ngendlela ebuthanda ngayo. Ngifisi iphela kabuhlungu. Siqhubeka futhi ngisongela. Kanti akusongelike. Lento nje ithatha njengesixwayiso esifuna umngane wakho ukukhonzile. Yokusiza ukuthi umkhonzile le kude. Masondele ngoba uzosha. Uma usha wena. Lungileke. Sobona ukuthi ubani ozosha phakathi kwami nawe. All right. Hey wena mfana. Uze la. Bakutshela lapha kini ukuthi bengikufuna. Ngifuna mina wena. Lalela lana wena. Ngithi abakutshelile kini ukuthi bengikufuna wemfana. Yazi iphile engihlekisayo. Ngeyinendlela nje. Ezimbalo sekukunika igunya ukuthi ubize ibreadwinner la komunye umuzi ngomfana. Kanti intombazana noma isitabani? Cha wephoyisa awukhulume uze ngani singalokhu sithemeleza siphikisana ngamazwi. Awungibalansiseke la. Awungibalansise la. Kahle kahle yini ekuhlanganisa nomphathi? Ngoba sengiyiphepha nesihlama nje manje. Sesiyini? Iphepha nesihlama. Okay ngizokuphendula. Angithi wena umseshi. Umseshi wena mama. Seshake ukuze uthole ukuthi ngihlanganisani mina nomphathi. Lalela ngichazile ke. Uma uqhubeka nokubhayiza lokho uzodlala abafana ejele. Ngijongile. Imehlomani. Yazi mekukhulunywa ngephoyisa elidukile, elidunguzelayo. Suke kukhulunywa ngawo uqobo. Yabona na usaqhubeka nalokho kudelela kwakho. Kungekudala. Uzoyibona udlala abafana. Qhubeka kube incele bane kamphathi ulandele izinqa zakhe. Qhubeka. Angisatholakala ngiphawula mama. Yazi angcono ukuthi lengane le ikhulelwe wena. Manje sekuhleze kukhundaba esicofesayo lendlini. Nompilo uzama ukungivezela ngokusobala ukuthi lengane awuyifuni kangakanani. Yazi ngiyajabula usuyabona. Nini ngizama ukubonisa le nto le. Ubaba khona akanomsebenzi ostable. Kanti nami futhi nami angisebenzi. Kahle nje sobabili asisebenzi. Wena Nompilo kahle kahle imini ubaba la ekhaya. Fanele ke manje ngivuke ngomnyama ke ngishone kaloliwe ke ngiyosebenza ukuze kubonakale ukuthi baba khona uyasebenza. Ani uyazi la ekhaya uthina siphila kanjani? Yona le inkinga ke ilomsebenzi siphila ngawo. Mangathiwa nje manje sisuke yoduba ejele lengane ngizosale ngiyinika mina. Uyacabanga le nto le? Wena Nompilo unovalo lento engekho. Wena khumbula ukuthi ufike la ekhaya umncane ucinga.
wondliwa yimina ufaka u28 njengamanje kuyinkinga ngisho ukungena la eminyango ufaka u40 ebese uthi mina ngizohluleka kondla ingane ngakwazi kodla wena hayi ungithatha kanjani ungenza umuntu wesifazane wena mani Manake ngoba ufuna mina ngithi ngimithela ingane wena ke njengobaba wengane yami mina njengoma wengane yakho yini ozonginika yona Mpilo yini ongihlelele yona Mpilo asikhulumi ngengane esepitoli noma ekuphi ngikhuluma ngengane ekuwena Nompilo uma uzoloku kuba ngumsindo uphakamisa umoya ufuna ukungibulalela ingane kusetshenzwa kanje ayenziwe nje lento yenzayo inkinga yakhe leyo ke ingane ukuthi mina ungihleleleni awunendaba naleyo nto leyo awunendaba mina ukuthi ngizosale ngiba njani ngitanda indaba nayo lento oyifunayo nje kuphela Samsem. Ugawula. Hlangana na 4x4 yakho la. Yashindela nje ngithi ngiyibingelela ivuma ngokweyisa. Kwenze njani Sam? Suyenzeni ingane yabantu manje? Magawula mina ngazi ukuthi yini kufanele ngiyenze la ekhaya ukuze ngilethe imfudumalo nenjabulo. Hayi musuku ngiphoxa wena. Hawu. Ngikwethembe kanje usuhlulwa into encane kanje manje. Hlezi ulungisa inkinga engaka. Sugama. Qonda ukuthini Magawula? Sam, awusabaza abafazi bafunani manje? Abafazi bafuna ubalalele Sam. Wenze lento abayifunayo. Noma wenze lokho qedile. Ngoba leyo ukuthi wena ubaba la ekhaya, khale sakhe isicathulo ayisebenzi. Usala wedwa isayathonga kutshela. Magawula. Yeah. Ngizama ngakho konke okusemandleni ukwenza lokho kumjabulisa lo muntu wesifazane. Kodwa kunhlanga imuka nomoya. Into esiyibanga kakhulu nje. Indaba yale ngane nginede ngalifaka nje udaba lwengane. Ayish. Avela avuka indlobana aphenduka isilwane uqobo. Wena usho ngoba ungaboni ukuthi lo muntu uthukile. Sam, intsha yonke lento eyenzeka empilweni yalo muntu. Ubengayilindele futhi. Khumbule futhi ukuthi naye umuntu wesifazane unezinhlelo zakhe. Acabanga ukuthi mhlawumbe ukufika kwalengane zizophazamiseka zonke. Musale wena ufake indezi lapho. Musuganga Sam. Kodwa mina Magawula into engiphatha kabi kakhulu akafuni ngisho ukuye emtholampilo kuyohlola isimo sengane ukuthi uqhubeka kanjani kuyona. Betatazela Sam. Into ezokwenzeka manje uzongikhokhela ngalolu lwazi lwami engikuphalo la njengamanje. Awusho ugcine nini nje ukumenza into ezomjabulisa yena qobo hayi lengane ke kuyona esihamba phambili la kwena. Magawula ingane yona ehamba phambili ngaso sonke isikhathi. Nje bona ke la ushaya khona ifama. Caca ngokusobala ukuthi makufika lengane esho ukuthi wena uzokhohlwa ngayo. Uyabona ukuthi uyabhayisa Sam. Awulungise inkinga zakho. Magawula kahle yini oze ngayo la? Mina ngize ngestress sangempela Sam. Hayi lengane kwana ongitshela yona. Yabona into yakho nompilo umdlalo lo. Mina ngize ngomphathi nomahlobo. Izinja ngikhomba ukuthi ubusuku nemini. Ngizwa kahle Sam. Ngiyakuzwa boss. Umahlobo namanje usalokho ekulandela kanti yini kangaka? Sibhekane nenkinga la. Ayincane inkulu futhi. Ngiyakuzwa boss. Ihlobo. Wake up in the morning, money on my mind. I'm just trying to get it, always on the grind. I got it by the time you see me ballin'. I got it by the time you see me ballin'. Styrofoam, post some old lane, toast the champagne, shot it. So amazing soon as we turn out the lights. Soon as we turn out the lights. Kahle usama gentleman lawo. Yazi nalo baba nembiza ngomphathi. Uve gentleman bakithi. Sesifike nini manje lo nkulumo? Umaze lapha ngani? Kade lana earlier on. He promised to sponsor my foundation. Asize lengasiza khona. Bese natholani lapho? Awuzobe ngisiza nje ukuthi ngiqale.